Asibingelele kuba bukeli be-Transformation Live. Mhlawumbe umuntu akaphinde abonge i-support abantu abayikhombisayo. Mina ke ngangingazi ukuthi abantu bazo mhla siqala nje ukukhuluma ngeindaba zasejele. Ngangingazi ukuthi abantu bazoyithatha njengento enkulu lento esiyenzayo, ngoba sengibonile nami ukuthi inkulu ngale ndlela bengazange ngicabange ngayo. Khona nganginakho ukuthi masikhuluma siqwashisa abantu, bakhona abazoqwashiseka, bakhona ke vele abantu abangeke baqwashiseke, kodwa hayi ngale ndlela abantu i-response esingakhona. Kuyasijabulisa lokho. Empeleni ngake ngasho phambilini ukuthi mhlambe ngabe sesayeka thina ngoba sesayikhuluma eziningi indaba zasejele nalezi engaholela umuntu ejele, kodwa ngenxa ye-response nabanye nje abafowethu nodadewethu abasiqhuqhumezelayo ukuthi singayiyeki ngoba ziyabakhulisa, ziyabakha. Nami ke ziyangakha nami ngoba kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi noma sengifuna ukuphuma nami endleleni njengoba ngumuntu nami, bese ngibuye ngibanjwe ukuthi kodwa ngoba abantu sebeke babaza kanjena ukuthi lento engiyikhuluma inkulu kangaka, mase kuba yimi esengenza into ebheke eceleni sengizothini, ngigcine sengibanjwa nayilokho. Kusho ukuthi ziyangikhulisa nami. Siyabonga kakhulu i-support. Kuke kweqa isiboshwa lapha ngomsombuluko ejele laseVaterval. iVaterval ke ilapha mawubheke ngaseNewcastle, i-Utrecht la, angazi noma engaphansi kwe-Utrecht noma engaphansi kwe-Newcastle, kodwa mawungena nje uqhamuka ngapha koNongoma ko-Vryheid, unyuka nje ngomgwaqo obheke i-Utrecht bese ungena ngala ngo-left kulo mgwaqo obheke ubhala ukuthi oSizweni. Then mawungena lapho uhamba ibangana uphinde uthi left isemaplazini. Kuke kweqa isiboshwa elinye lejele engangafika kulona leliya. Ngisuka eNcome. Angihlala ngake kodwa kakhulu kulona ngoba ijele engahlala kulona kakhulu iNcome. Kuke kweqa isiboshwa sakwaMthethwa seqa ngomsombuluko lona nje umhla was it 26 August, futhi 4 days ago. Lesi siboshwa seqembu lesingaka ngomsombuluko sabanjwa ngoLwesithathu. So ke bangifonela abantu abaningi babuza ukuthi manje njengoba seqile isiboshwa ejele nje sabanjwa, kusho ukuthi manje sesizoshawa or sizoya enkantolo siyogwetshwa or sizasibona noma kuyi-TV njengoThabo Bester, njengoba uThabo Bester weqa naye wabanjwa. So babuza all those questions. Ngase ngithi cha ngizokhuluma, ngizo-highlighter ukuze abantu bebe nesithombe saleya ndawo. Abanye ke baye bethi indlela engisaba ngayo ijele, besho kimi indlela engisaba ngayo ukubuyela ejele hayi impela ngingenza noma yini. Ngiyakusaba vele ukubuyela ejele, kodwa futhi ngike ngisho ngithi ngiyakhumbula ukuba khona. Angazi ukuthi yiphi indlela engenza, ke ngiyovakasha nje iviki elilodwa ngifika, hayi ukuthi ngiboshwe, ofuthi into engekho ke possible ukuthi ungene eselini yayiboshwa uzulale khona ungagwetshiwe. It's impossible. So ke into engisuke ngithi ngiyayikhumbula khona ingenxa yezinto engamahlaya ngangabachaza phambilini osuku ngekwathole indawo ngaphandle kwakhona. Khona nje izinto ejele kuhlekiswe ngomuntu efile, kuhlekiswe ngomuntu eshonelwe. Thothi washo uthe uyafona noma uthe uyaphuma uyofona lapha phandle noma une-cellphone kuthi umama wakho useshonile, nelengezwe ezinye iboshwe umama wakho ushonile, angithi vele uzoba down
noma ungeke thothi mhlawumbe utshene emuntu mhlawumbe uzotshena lo ababili abathathu abasondelene nawe kakhulu bese uthola ukuthi ke njengoba udown nje sizothi masibuza thina singasondele kuwena ukuthi hawu usibani waba down kangaka bese besho abaseceleni ukuthi hayi yazi uthe uyafona ekhaya kubo wathola ukuthi kushone uma wakhe ezinye iboshwa zekutshela hawu kade thina owami umama ashona ngaze ngibe umfece njengawe zigcine seyihlekisa ngalokho nawe wena osuku ngaphakathi ugcina nawe ngohamba kwesikhathi uqala uyinyanye le language yabo nje kunabantu abasensitive kakhulu ungathi ungamthatha ufike umfake eselini yeyiboshwa la kuhleli khona iziboshwa akunhlamba into ephuma eziboshweni nje ayinandaba khona ungavela aphambana ikhanda phakanyelwe iBP mhlawumbe agcina eseshona ngenxa nje language ekhulunywa eselini kodwa ngokuhamba kwesikhathi uqala uyinyanya ngithi ngeke ngachaza mawufika ejele yazi mawufika ejele mufika nje uvela uyitshene sengathi ngakusasa wena uzohamba uyitshene nje ngathi ngeliphela iviki uhlezi kule ndawo kanti uzohlala nje uhambe nawe uyijwayele so ngezinye zezinto nje ezisuke ngingeke ngiyithole ngaphandle lezi ngisuke ngithi at some stage ngibuye ngikhumbule kungekho ukuthi ngikhumbule ukuthi ngiboshwe cha so ke ilensizwa le eyeqile lapha eVaterfani ngithe mangithola ibisebenza engadini engake ngachaza ke ngezipani zasejele khona ezisebenza engadini khona ezilusa inkomo khona ezenza lokhuyana lokhuya iboshwa ngokuhlukana kwazo so lensizwe ibihlala esection D enumber 7 njobe ijele linama section A B bilapha emedium so vele ke abantu abasebenza engadini nase abalusa inkomo abasebenza edairy abasebenza lapha nalapha in most of the cases kusuka ngabantu abasemedia abasejele imedium ngoba kuyi maximum aniphume maximum awekho ipani la kusetshenzwa khona nalapha ngoba maximum phela usanda kufika uma usanda kufika ejele kulula ukuthi weqe ubuvela ubone nje ukuthi hayi so ukuthi mawusise medium ke ilapho kwazi khona ukugcina ususebenza so lensizwa bathi ibisebenza engadini ibisina 3 months ingayi kuyosebenza ngithi mawusebenza engadini bahambe kuseni labo bantu ngabo 4 5 6 basheshe behambe fana nalabo basebenza einkomeni nani so basheshe mhlambe nje maqedwe ukuphaka bese beyaphuma kwesinye isikhathi makunesimo esikhona bephume before bephake behambe beyophaka ekitchen bese behamba so lensizwe bisina 3 months ingaphumi nezipani angithi makuzophuma izipani iphoyisa liyazi ukuthi number 7 khona abahlala khona abasebenza engadini lele lisuke liqondene nabantu nokuphuma neziboshwa ezisebenza engadini so ke lithi malivula liye number 1 number 2 number 3 number 4 livulelela abayengadini iziboshwa ezisebenza engadini umsebenzi wasejeleke njengawo nje wasengadini ayilandelwe iziboshwa yize ilandela lo msebenzi ngoba le genge esebenza engadini eziboshwa esebenza engadini ayilovi ayilandelwa ngemuva ngenxa ukuthi lokhu kusebenza engadini lona business labo ngoba basuke ibona abantu ababuya nezinto ke laba basebenza engadini babuya nensangu babuya nayo yonke into nemmese futhi ibuya nabo drugs abuya nabo ngachaza lokhu ukuthi babuya nakho basuke bekuthathephi so lensizwa ke itheme iphuma ngomsombuluko yafike yanyamalala lapha ngaphandle engadini yanyamalala nje yagcina ingasa kwase ukuthi mase kubuya ntambama kwaba namalodi amabili mabechaza kube namalodi amabili athatha lezi insizwe ezisebenza engadini ezisejele ngaphakathi so ithema sekuhamba ilodi yokuqala wanganakeka nje kwase ngazi ukuthi nayo ihambe nelodi yokuqala so nalapha phambili kwaba sengazi ukuthi le ndoda ngoba ingekho la izoza nelodi yesibili mase kubuya ilodi yesibili hawu
Ungathi khona umuntu engekho la. Akulula ke ejele manisuke mayethabala amaphoyisa bese bona isibalo singabhalansi. Nani nje endlini akulula ukuthi nisheshe nibone ukuthi ubani ongekho. Njengaseklasini nje. Let's say eklasini niba u86 eklasini. Niba u86 ekseni. Mayethu uyangena thisha nibale 1 2 3 ethola niba u84. Babili abangekho. Akulula ukuthi not unless kuzingane ezihlala ezismart mhlambe ezihlala eduze kwakhe kulula uthisha ukuthi abone kodwa usually akulula ukuthi avele identify kalula ukuthi hawu sibani bana bekho. Naso ke lesi sibothe masinyamalala. Kwangabi lula emaphoyiseni ukuthi asiqaphele ngoba vele kade sagcina engadini. Kanti kusho ukuthi besiplanelo ukuthi mangiphuma nje njoba de ngagcina vele ngebe nginake. So kuthema kubalwa sekubalwa ke ijele lonke kwathola ukuthi i-total ayibalance. Ngoba ejele makubalwa phela kusuke kubalelwa lokho. Mayebale eqale section A abhala phansi isibalo sakhona iB C D kanjalo ebese ihlanganisa i-total bese kubona ukuthi iyabalanceani ne-total yasekuseni or yasemini ngoba nango 11 amanye amajele ayabala. Minus iboshwe iphumile ejele nje ngalelo langa. Either ziphume ngedraft or ziphume nje ukuthi ziye emakhaya. Mangaphumanga umuntu i-total expected ukuthi ibe the same number yasekuseni. So kuthema kubonakala ukuthi lesi siboshwa ngazi ukuthi asikho kwase kubizwa iEST ke. Yasibhodula ke iEST. Yazi yabuya naso ngoba kuthiwa ibuye naso ngabo 10 ebusuku ngolwesithathu. Shuni nje sibe nosuku lonke longolwesibili sisiboshwa la ibe sikhona. Satholakala ke ngolwesithathu ke yabuya naso iEST. Uyabona ukuthi asitholakalanga futhi kude. Bengesiye umuntu ngithema ngibona ke inkundla zokuxhumana uyazi ke inkundla zokuxhumana abantu babhala yonke into. Abanye bethi hayi kuthiwa besentombini, abanye bethi hayi besise bethi abanye hayi akasikho isiboshwa singeqela ukuthi siyolala nentombi nje bese siyabuya nani abengakatholi ukuthi besiyokwenzana lapha esikhona. Kodwa ukhona umuntu ongeqejele eqela ukuyolala nentombi esiyabuya. Ukhona. Ukuthi ke nakho umuntu noma echaza njengoba ngangisho nje ukuthi noma umuntu echaza indaba zasejele nempilo nje kuba ngaphakathi. Kokunye kusuke kuyinto ongekwazi ukuyichaza. Ungekwazi ukuyichaza ngalendlela ukuthi ukuthi ngangizizwa kanjani ngazama ukuchaza kodwa ukuthi omunye umuntu eyifake ecathulweni zami mhlambe ngeke kube lula. Yabo nje mawuse ejele ngaphakathi kuhambe kufika isikhathi la khona obonayo ukuthi inyama iyayidinga ukudla kwayo njengoba umuntu nje inyama iyakudinga ukudla kwayo kanga ukuthi ejele mangathi uthola ithuba lokuthi weqe weqela ukuyobona intombi ungeqa ngoba phela usuku weqela ukuthi mhlambe ngeke ubonakala ungeqa ejele ngenxa yesimo isimo nje semizwa nesimo senyama ekusuke sekungakhona. So ke sibanjiwe ke lesiboshwa sabuya ngaphakathi. Abanye ke bayibebuza ukuthi manje umuntu osuke ebanjwe ukuthi weqile ejele abanye bayibetho bebuza ukuthi umuntu obanjwe ne-cellphone wenziwani edole iminyaka yini. Yabo nje mina ejele ngangabanja mhlambe 5 times namafoni cani noma 5 or 6 but akaze ngibhalo ngisho nangepeni elibomvu. I-cellphone ejele icala kodwa akulona icala elikhulu. Akulona nje icala elikhulu. I-cellphone ejele kubanjwe yiphoyisa lithatha i-cellphone vele lifake ephaketheni mawukuthi inhle lifake ephaketheni lingayisi ngisho kubaphathi. Kwesinye isikhathi ehanjiswe kubaphathi efika umphathi janithethisa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka nibhalwe ngepeni elibomvu kodwa kulona icala ozuluhambelwe enkantolo kuthi ususenkantolo usuhamba icala lokuthi ubanjwe nefoni hayi. Even nakho lokukokweqa akulona ngisho icala kuyadependana. Kunamacala akwi-spotlight njengoThabo Bester nje. KwaThabo Bester kwangelula ukuthi kuthiwa ngeke aye enkantolo Thabo Bester ngoba le yanto
it involves the abantu abaku high rank lapha ejele, so it's a high profile case. Kodwa nje ejele kwesinye isikhathi mawusuke nje unenhlanhla ukwenza icala, ngisho isiboshwa siphakeme ngesinye sagwaza esinye. Yazi ukuthi ejele isiboshwa siyaphakama ngesinye bese lesesinye sithi ngizovula icala ngimbopha usibanibani, avele namaluzi awu2 kaGwayi, 2 amaluzi Stuyvesant, 2 efike ethi nawo bhema nawo Gwayi, ngicela ulicishe icala, alicishe umuntu icala ngamaluzi nje amabili noma nge20 kaGwayi, alicishe umuntu icala. So akuwonke amacala aya enye into ke kodwa singagcina isihambisa amacala enkantolo nalana kade emancane i-social media lesikhona. Uyazi ukuthi i-social media mayisikhona kufanele ijele li-account enalo libhale statement ukuthi hayi lo muntu obeboshiwe sesimthathele inyathelo sambopha ngenxa ye-project qhamuka kwi-social media. But all in all amanye amacala enzeka ngaphakathi ejele ngiyakhumbula nje Vryheid lensizwe ibidonsa 15 years lapha eWaterval, u15 years ka2019 or 2020 ngoba ibizophuma ngo2027 salelo 3 years. Abanye ke babazi ukuthi hawu umuntu usengathi kusele only 3 years usengeqa ejele. U3 years mningi kakhulu, mningi u3 years uhlele ejele, mningi ngendlela eyisimanga. Ungaba mncane kumuntu osenjani, umuntu osethe ukudonsa impela, kodwa nje mningi u3 years noma bethu njani uhlezi ngaphakathi, mningi kakhulu. So ke kungenzeka beyibhale ngepeni elibomvu or bengenzeka beyixolele nje futhi beyigcina inganakwa ngendaba yayo, ngoba njengoba ngeke ngasho ukuthi amacala phela nabantu abafani. Umuntu obeyisebenzele engadini wazama ukweqa mhlambe ngempela ubefuna ukuyibonela intombi nje, so amacala kawafani. Ngagcina nje kuyinto abazomhlalisa ekhulukuthu, ahlale mhlambe 2 weeks ekhulukuthu or 1 week bambuyisele sectionini bakhohlwe uyena, kushaya isikhathi sokuthi akuyi parole board approve. So ilokho nje. Kodwa ke ukuthi ubesasalile 3 years ubengekeqe. Ngibonile abanye ku Facebook bethi usengazeqe kusele 3 mningi u3 years lapha eVryheid komqongwane 2012 ngisanda kufika khona kunesiboshwa sasemondlo esasizophuma ngakusasa. Lapha na ke Vryheid kunesibhedlela bayazi abalapha ijele laseVryheid kunesibhedlela la eduze kwalo mukulezi zindlu ko number 7 nje ku number 9 mawukulezo zindlu ubuka ngemva kwewindow ubuka isibhedlela. So uyaye mawusuzophuma ejele baye beqale kuleso sibhedlela, ngagcina beqala khona nokunye nje okwenziwayo bavele besithatha isiboshwa besihambisa isibhedlela ngeenyawo ngoba kuseduze. Thothi basisa nje asifasiwe vele ngeke umfase noma umthetho uthi isiboshwa siyafaswa, kodwa umuntu mayezophuma ngakusasa nani ukuthi phela senimjwayele ningangamfasa. Sasizophuma ngakusasa, saphuma nephoyisa sabaleka isiboshwa, sizophuma ngakusasa sabaleka. Unfortunately for sona sabanjwa ngalo leli langa sabuya ntambama. So vele ke mawusuka yenza icala ejele une date bayakumunca idate yakho, then uhlale leso sikhathi abazokuhlalisa sona bese uze kubuya yaphuma ngalilanga uyophuma ngalo. So kuningi okwenza ke ejele, ngingacabanga mina ukuthi okunye sengake ngakukhuluma ngakho ngakucover, kodwa mhlawumbe ngisakhuluma ngo50% wezinto ezenzeka ejele, 50% omunye angakhulumi ngawo. Thank you.